usenqena ukusiza abaculi abasafikayo uKhuzani umfowapungose nguye ngelele lapho ngamukele bukule emakhaya kwesimanzonzo ukuthulela khona indawo zaMaskand umculo waMaskand uKhuzani umfowapungose osekandla uthi senqena manje ukusiza abaculi baMaskand abasafika emculweni uyasho ngempela ukuthi lento le yokusiza abantu abasafikayo igcine sekudalela amazinyo abushelelezi uyasho ngempela ukuthi ngomunye unyaka wakwenza ivideo lapho khona epromoter khona abanye abaculi ukuthi bethengwe labalandeli bakhe uthi kule video lapho khona wayipromoter khona uDSD uDlubheke ifeze emnyama kanye nenganzoma kanye futhi wakhona namageza amahle uyasho ngempela ukuthi lento le yayenzayo kodwa igcine simdalela ukuthi ezondela abantu ababapromote uyasho ngempela ukuthi kulabantu laba bayabapromote kule video lena manje sebeyamzonda uyasho ngempela ukuthi sekuthola kunzima ngempela ukuthi esivezele amakhono amasha ngoba useyanqikaza ngempela ukuthi ngenzeka ukuthi labantu azobe baveza kusasa bazomjikela bexabane naye kuzokhumbula ngempela ukuthi emavikeni ambalwa andlule uKhuzani wenza ivideo lapho khona bekomunye umcimbi uthe engakaperform wabese ngena live wanika abaculi abasafikayo ithuba ukuthi beyiveze kubalandeli bakhe ba Facebook ngempela kule video le isibuka abantu ngempela abaningi ngempela lapho uzokhumula ukuthi waveza yena umjolisi osanda kubizwa lapha kumbuso amaciko ezayiveza futhi naye odume kakhulu ngengoma ethi baba Enzo kanti futhi waphinde futhi waveza namadoda azawa ukuthi amabhinqa lapho khona sokukhona umhlengi amsanani noSimonya abantu abaningi ngempela bayithakasela lento yenziwa uKhuzani kodwa aka sebeqala ukwethuka uma seveza indaba zokuthi ngathi manje sezonciphisa ngempela ukulanda abasafika emculweni ngoba egcineni bagcine ngempela sebexabana naye bukele emakhaya ke nathi ivideo lapho khona uKhuzani wayiveza khona amakhono abaculi abasebasha emculweni kaMaskand bukele emakhaya akehlangana i-comment section siza ukuthi lo udaba ngabe ulibona kanjani uma uKhuzani esethi ngempela usezonciphisa manje ukuzivezela amakhono asemasha emculweni kaMaskand bukele emakhaya izona indaba engithengaphatha zona isikhathi samanje akehlangana futhi ngokuzayo siyabonga asijwayele noma akusajwayelekile ukuthi sikwamukele ukuthi indidane ayikho kodwa abafana obhozo laphana nonzimbi bavele bayenza lento eyenzeka kwasho ukuthi ngempela babephuma endodeni ngempela eyadla ukufa kwafa so bakhiphile abafana ezendidane ihloko sithi icash load ado ngicela ukuthi siphumeni ngezinkalo nje nibachomele amageza yazike amageza athi kulime kuyaziwa ke lapha uDSD dubula sodublana umthakathi kulonyaka uyodekela imfene qoqa umnazaletha khona uDlubheke uthi siyehla ukhona futhi nomfana lapha imfeze emnyama umdumazi inganzomama shu nomuntu ekhala zibondiwe ngathi nje kuyokhetha ukhethi insizwa ke lezi engizaziyo ke mina ukuthi ishe noma kunje kodwa izona izithi thina sithi sila yabo so ngicela ukuthi wonke umuntu ahambe ayothola isithi lakhe Tandaza imihla namalanga kodwa ngubona umehluko ushuthe yami intandazo ayinawo amandla ngoba ngiyatandaza imihla namalanga kodwa ngubona umehluko ushuthe yami intandazo ayinawo amandla kodwa ngubona umehluko ushuthe yami intandazo ayinawo amandla bengisacela uzweka mama Yesu uyayiphendula
Awabingelela bani? Bafowethu yabingelela lapha sine-king of the donation uKhuzani Mfongose lapha emgababa kwelakithi mabhenanyawo uwelile namhlanje weza ngapha uwelile impela ngini namhlanje ningakhohlwa nathi siwelile sisuka leyo lundi la sisuka khona umsuko lundi ngikuphi nolundi enkonjeni enkonjeni wazalwa lapha esibhedlela enkonjeni okay hayi sikhwela amabhenanyawo kuhamba kanjani Nkosi siyaphila hayi siyaphila hayi kubele umzukulu waqolotha manga ngahlula nkomo khona pha semthwalo la ngisuka uma ngahlula nkomo umanga ongadlula nkomo yes semthwalo la ngisuka khona kwela mabhenanyawo hayi siwele luthukela impela mfowethu ngiyabona ngiyajabula khona hayi ngiyajabula hayi Nkosi Maskand usuba kuphila abantu banyukile manje abantu le Mntwana umjolisa inzima kakhulu bayancoma abantu hayi akufani yazamela uzokhipha iCD ikhona nje ngisho isihloko sithini baba ka okay hayi ikhona la ngihleli ney'nsizwa lapha bafowethu amabhinca usimonye nobani kodwa wathi umzukulu waqolotha madoda wohlangana nale nkunzi le hayi usimonye nomhlengi usimonye nomhlenga nomhlengi amabhinca bese kuba insizwa lapho umjolisi madoda suka ubaba kayenza nansi sithi uzongilanda-ke inkunzi lapha ku-live wami uzongi-screenshot lapho uzongikhipha ngoba ziyakhala nayi isithi yakhe bafowethu cela simsupporte kakhulu baba ka-enzo umjolisi nansi iyo le umzukulu kaqolotha bese kuba umzulu kaqolotha uthula nzindela uma ngongadlula nkomo yes nazo-ke phansi umthwalo ume kwela mabhenanyawo bafowethu bacela nje ukuthi basupporte angithi-ke lawa ngizowakhokhela ngadlale la emotweni ngibambelana